Sure. So, madam. Hayi moja. Further ushona. Town. Town. Yeah, town. Oh, nami vele ngishona khona eTown yabona. Manje uthi ngegoli ke mina yabona nje abantu base Jozi. Oh, okay. Right. Kambe kahle. Oh. Manje mfethu awungisize phela lapha. Mfethu angana mama ungakwazi nomboleka u300. Hayi, futhi angikwazi nokwazi u300 manje. Oh, uyazi uyangazi. Mina ngowamadlokozo uyibona intwebe. Hayi. Ugazi. Isinhlobene. Hawu Jozi, hayi angikwazi. Hayi ugazi wami. Yabona into awulokhuza. Awungisize phela. Unginikezela u300 yabona. Then wena imali ukuthi ngisuke ngayikhohleleni phela mase ngigijima ngishawa isikhathi ibhasi yabona. Uzothola kumadlokoza. Uyilandele lapha ekhaya. Umadlokoza uzonginika. Hayi yazi mina ngimfone emadlokoza yabo. Hayibo manje ufonani? Hayi baba yekele. Uma uthi awunayo imali ungalokho uzofona yazi usa waste enye imali yakho. Undaba yokufona. Ayekele. Yazi la ndoda fixing. Lezi zinto zama-gadget azazi. Yazi. So ma camera ma computer. Namhlanje inhlanhla yakho. Marabo ngiphathele. Yini le? R5 baba. Canon R50 njalo. Canon. Yeah. Check ikona. Hayibo. Check. Mvula ngesineke. Hayibo. Ubrand new phela. Intsha sha. Yes. Ha. Ngokushaya imali encane. Kamngaphi malini? Hayi letha noma 300. 300. And 250 400 no lapha. Ibiza kanje le 2000 phela. Khulule mara lalela tshela. Yabona lapha na Jozi. Lapha Jozi lezi zinto sithola cheap. Yabona? Thola lento hamba la khona lezi zinto lezi edayisayo. Thola ama 700 500. That's why ngidayisa ngo 3 250. I don't care baba. As long mina nginikezele imali ngihambe ngeJozi. Unayo imali noma unayo? Yabona kufanele manje ngikhiphe kule yami lokugibela siyabona. Uthola 8 R50 lena. Hey. Chala. Let awona ifuna camera. Wegazi. Egazi. Kwaguquguqu lapha kwezenjana. Awukhona nosathane embongeni. Master? Awume. Umngane kagazi manje. Hayi sazwana kabe sazana kudala. Oh, unazana kudala. Sazana kudala kuleke kuyimali. Manje wegazi ngikushiye endlini yothenga airtime. Wena ufika kanjani estopini manje? Sengivele ngenze uplan B wena mzali yabona. Anokwazi sengivele ngenze uplan B ukuthi ngiyabona ngizofika eGoli. Awumeke gazi. Mina nawe sidlula uplan A, sidlula uplan B, sidlula uD, sidlula yonke into emhlabeni. Usulo B nje wena okhamba eduze. Mari uyangazi ukuthi ama-plan into enginayo lento nje. Gazi lami. Kuleke ngivele ngathi nje Hayibo wegazi. Uphaca amanda laba wenzenjani? Ngimshayela laba bamba 7000. Qamba manga gazi awunawo uphaca 7000 wena. Hayi ma. Hayi, kanjani? Hayibo gazi. Okay, bafu. Ngisacela ukuthi uhlala kancane ngikhulume nale ndoda. Hayi, angendawo ke. Sine deal la. Ideal yethu. Mandoda ntona kuwena Cha, khuleka ngeke ngimthande isikhathi esiningi. Sokhuluma into encane. Angitholi kahle la ngogazi. Chilex malapha. Kulanga ukusethela ishandisi yakho yazi. Wathini bro? Wemzala. Istand sami lesengisibona lapha. How stand lesi? Wemzala. Esathenga ephutha. Kanti awukahle wena uhuqula kwasalo. Uplan philo. Mzala, istand sami lesi stand sami. Angaze ngibuye naphakathi inkosi yami. Mzala, angaze ngibuye naphakathi. Uhlangana lapho nento ngoba lento ngishutha ngayimcimbi. Yini lento? Awukahle ngoba ngitshela ukuthi ngiqashiwe ukuthi ngizoshutha ngeweekend. Wena usala kanti uyazi wena. Hayi mzala ngiyazi angazi nokuthi yini. Uplan P stand sami. Stand lesi. Hayibo, uyithethe kanjani ungazi?
Mzala bengazi bengithi mhlawumbe ikhalibhothi bengithi mhlawumbe ngizodlula kwi-factory yabasemakhalibhothini dese leli khalibhothi. Ikhalibhothi esinda kanje. Angivulanga phakathi ngithe mangivula kunese Yidile lenikhuluma nanadoda. hayi amazi ubodilanga amazi amadilanda washo. Oh, othi ngibela. Cha bagumula ubhaca sengibonile usakuningi la. Gumula. Hayi mzala awuclever namzala gumula. Sengaye egoli ngihamba ngenyawo. Awu mzala hayi kusengibona usokuningi gumula mzala. Gumula mzala gumula. Akukhula njalo Nkosi. Ngizo set. Yini isikhathi? Yini ngathi? Kwenza kanjani? Isikhathi sana awume mfethu ufisa complicate izinto la kumachapheshi manje lana umzala mfethu musukwenza into enza zongichaphaza lokumwanisa nabantu Bodi bengicela ukuthi kodwa unikani imali or ikamera. Ongodwa kwakho. Ngimukhala mthakathi. Yini inkinga kanti? Hawu. Man, uthembisa ikamera? Ikamera yani uyazi yimi eshuthi umcimbi? Uyazi yimi eshuthi umcimbi? Hey amateki lo ngumthembisa amateki la kade ngikhuluma akahlanye umuntu ngiyamaza akahlanye. Abantu esixabanisa siqeda ke manje. Hayi. Awukahle. Yini la esikhobeni? Amateki. Amateki la? Othi ngibo. Yibona into enzayo. Uthi ngibone. Yibona awume mzala. Musa Othi vula wena ke. Vula ngibo, vula. Usonje lento yakho yolaka la emgaqweni. Vula. Asambe sekhaya sixoxa kahle lento ekhaya. Wena sala la uqabanisa imndeni wena. Uzothi uthatha imali yakhe. Imali yami. Ngibuyisela imali yakhe. Imali yami phela nginika phela ngibele ngihambe. Yini inkinga kanti? Masicema soxoxa lento njengomndeni. Vula la mzala ngiyabona ngale inkinga eningi la. Awume mzala. Ngizokushaya mzala. Yabona. Mzala ngizokushaya. Uyezwa? Ngizokushaya mzala. Hayi mzala kwahle ulaka. Yabona lento yakho avile usithathele lesikhwama manje sifuna sithathe ngihamba ngenyawo. Ubambele ndoda le. Bambele ndoda ngathi kusokunika ngitholi kahle la. Hawu. Uvulelani? Hawu. Hayibo. Ukuthi amateki. Oh, yibo. Hawu. Ngiyeqabuka ke le. Ingene kanjani ikhamera kumina? Wemzala. Ikhamera yami le. Uyazi imali le kamera. Ubekudayisela imali. 300. Ngimnikele imali. Awuzokuhlanyela mina ngakudayisela ngo-300. Mzala yabona umuntu osikhathayo ngitshele ke mina. Uyazi ngaqasha u-Uber. Ngo-500. Ngiyesitolo ngithela ikamera. Yale kamera ethi imali 26,000. Ayiliya ngisho wemzala. Ungithatha kanjani phela wena? Awali nawe mzala usho ukuthi mzala sengalamba ngaye emsebenzini ngenxa unama camera. Mana ngisho ngahola kangaka ngiyithele camera mzala. Mzala yini ungijwayele ngabo wena? Hayi le speaker sona lesi uyasazi manje speaker. Mzala bakutshela ukuthi lezi zinto yabona ngifike lapha embhedeni ngawola ngafaka esikhomeni. Mana ngithi sengiyahamba. Mana udayisa istand lesi. Hayi mzala nawe lento lisithatha ngamawala hayi mzala uyajwayela wena. Hayi mzala madoda sikhuluma no 300 beni laba mina ngihlangene. Mina la buka mzala ngelo ngifonela umlungu wami. Kafuseke mzala. Ngifona umlungu ngizama ukuthi imali yami. Umenza futhi wena lento ngifonisa mzala. Mzala mina ngimali yakhe. Hayi nawe mzala lento yenza uyayibona ukuthi ayikho right. Mina ngimali yakhe. Lento yenza uyayibona ukuthi ayikho right. Hawu. Hayi. Ayibona mzala. Mzala mathi ungomunye umuntu mina bese ngivele ngagwaza mina mzala. Ungikhosenza thatha wayibonile ikhamera ka-300 so wena uyiphihlisa mndeni wena ukhatha imndeni yonke ukhatha nobafo la bafo suwa mana kho bafo buka kuningi kulesikhwama lesengusolanga lesikhwama sahambi yosikhuthuza kahle la lesikhwama lalela phatha wena fulela. Oh. Zora. Yini? Hoy, ngibona abantu bethu bafuna ukusubscribe. Oh. Hey. Subscribe phela bafowethu. Uyabona manje statue kanje manje. Uzomela inhliziyo lo muntu. Yebo, subscribe. Oh, ukusubscribe. Leli button libovu lapha na. Ngikho. Ngiyamangala ngiyitshela ukuthi lo ufike umile mhlawumbe. Ngicabanga. Bafethu, subscribe lapho, comment and like. Share man, come on. Share. We love you. Oh, my God.